worship you. We magnify you. We glorify your holy name. Thou art the worthy one. Thou art the worthy one. Siatanda Baba. Siatanda Moyo Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We love you. Thank you, Jesus. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the woman of God, the woman of the hour, the woman of the moment. Shumele sokwendoda. Shumela lo mama. Ladies and gentlemen, let us welcome the apostle, the prophetess, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. 2005, Wayeshumele London, Emmanuel London, United Kingdom. Let us welcome the author of 2 books, Umbono, Uyinumshado, une message futhi ya wonke umuntu, eyabashadile, eyabaphathe ndawo, eyabasha, eyomama, eyobaba, manene namanene kasi. Let us welcome the caterpillar, the bulldozer evangelist, Pastor Tapsine Matava from Assemblies of God, Wadabega, Shaizan. Siyesabona izolo bazalwane ukuthi uSathane ebandleni lika Kristu ufake umoya wokuzondana, umoya wokuxabana. Saxabana singabazalwane saze sakhohlwa ukuthi sizalwa indoda eyodwa siya ekhaya elilodwa. uSathane usenze sibange ithambo elingenanyama kanti yena ubhizi umuka nemphefumulo. Amen. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ensukwini zokugcina amacebo kaSathane uwambula obala, ngoba singabantwana bakaNkulunkulu ukuthi asikhonze ohlelweni elilodwa akusho ukuthi lokho sixabane, ngoba igama lebandla inumber plate edingwe ePitoli. Kodwa into ebalulekile ukuthi sonke sifikile egazini lika Jesu, and umhlaba usibonisile ukuthi awusifuni ngempela isikhathi sokuthi njengebandla likaNkulunkulu sibe munye. Bayazondana abazalwane, uyabona abanekane emaphepheni bagijimisana enkantolo and izwe liyahleka, kanti izwi likaNkulunkulu likubeke ngokusobala ukuthi ungamthanda kanjani uNkulunkulu ongamboni kodwa uzonda umzalwane wakho ombonayo. And izwi likaNkulunkulu lithi umuntu ozonda umzalwane ungumbulali. Amen. Siyesabona ukuthi umbulali wokuqala eBhayibhelini uKhayini kwaba yikholwa wabulala umfowabo uAbela bevela phambi kobuso bukaNkulunkulu kuyoworshipha ngenxa yokuthi umnikelo wakhe ungemukelekanga. OkaAbela uye wamukeleka, wambulala umfowabo, wamgqiba, kanti igazi lakhe liyakhala lisemhlabathini. Umefika uNkulunkulu uKhayini uthi, Khayini, where is your brother? uKhayini umephendula udelela uNkulunkulu uthi, am I my brother's keeper? Uqinisile bazalwane ngoba umbulela umfowabo. If you are not your brother's keeper, you are your brother's killer. My God. Angizwa bazalwane. If ungesiye umgcini womfowenu ungumbulali womfowenu. Glory to Jesus. Baningi abafile obabulele noma ungababulalanga physical kodwa ubabulele spiritual. Uma sibheka le South Africa
kuke kwaba khona isikhathi se-truth and reconciliation lapha abantu bebephumela obala umuntu athi ngambulala ngamgqiba akabanjwanga bazalwane kodwa igazi lomuntu alimniki ukuphumula uma umuntu obulala umuntu physical engenako ukuphumula omunye uhlangane naye echitha izandla ephambene ekhanda kanti igazi labantu how much more obalala umphefumulo uJesu awufele esiphambanweni. My God, ngifuna siqhubeke nendaba kaJosefa. uJosefa simbone emukisa abafowabo begoduka beye ekhaya uyabeluleka uthi ningaxabani endleleni ubengeke beluleke ukuthi bangaxabani kanti azikho izinto ezixabanisayo ngoba endleleni bazalwane sihamba sibheke ekhaya zikhona izinto ezixabanisayo kodwa uthi ningaxabani endleleni. Simbonile bazalwane uAbrahama ekhuluma noLothe ethi Lot singabazalwane mangabikho uxabana phakathi kwethu. Glory to Jesus. Wamnikeza ichance wathi khetha sihlukane ngokuthula uma usukhethile nami ngizokhetha. Glory to Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu kwathi sesenkingeni uLothe akazange uAbrahama athi wazikhethela yena akazibonele wahamba wayomkhulula ngoba ubambe lento yokuthi masingaxabani ngoba singabazalwane. Why bazalwane uJosefa eluleka abafowabo ukuthi bangaxabani endleleni ukuthi une-experience uyabaza abafowabo ukuthi uma bekuzonda bangakubulala uma behluleka ukukubulala bangakuthengisa. Ngamanye amazwi uthi bafowethu into enayenza kimi ningayenzi komunye ngoba mhlawumbe yena ngeke azasurvive mina ngasurvive ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Hallelujah. Sibonile ukuthi uJosefa kunento noma nezinto ezenza abafowabo bamzonda. Why babemzonda uJosefa? Number 1, lithi izwi likaNkulunkulu wayethandwa nguyise. Favor kaNkulunkulu iphezu kwakho unga expect ukuthi abazalwane bazokuthanda. Glory to Jesus. Kukhona abantu abakuhlekisayo kanti ngemuva kukhona abakufihlele kona bakuzonda ngenxa yefavor kaThixo phezu kwakho. That's why uma abazalwane bekuthanda kuhle kodwa ungeme ekuthandweni ngabazalwane. Glory to Jesus. Ngoba bayakuthanda namhlanje kusasa bayacrucifya. Ayangizwa bazalwane. Lalela awukakabaza abantu abakuthandayo ngoba izinto zisahamba kahle. Kuyezwakala bazalwane ungabona mhla kuthiwa uwile ukuthi abantu bebekuthanda yini. Glory to Jesus. Kunabantu namhlanje engaziyo ukuthi bathi Mama Mashaba uyisibusiso kodwa kusasa uma ngathiwa sinoba Mashaba kukhona inkinga phakathi kwethu bangathi kade sambona lo mfazi. Hallelujah. Kuyezwakala bazalwane ngithi favor kaNkulunkulu ikwenza abazalwane bakho abafowenu bakuzonde. Number 2,
yini ayenza uJosefa bamzonde. Izwi likaNkulunkulu uyise wamenzela ijazi enemkhono emide. Ngamanye amazwi abazalwane bayakuzonda ngenxa ye-anointing ephezu kwakho. Angizwa abazalwane. Ngithi abazalwane abafowenu, glory to Jesus, bayakuzonda ngenxa ye-anointing ephezu kwakho. Zingoni idakwa zithi uma idlula sibona abazalwane ngaphandle zithi nisibeke, kodwa abafowenu namanje uma ungabheka ukuthi izitha zaleli tende obani akuzona idakwa, kuyezwakala abazalwane ebekufanele bathi noma as-understand ngaleli tende, kuyezwakala abazalwane, kodwa into esiyaziyo kuzoliwa nomkhosi obumnyama esibhekene nawo, kodwa uthola ukuthi abazalwane yibona namanje kukhona bala badojile bevinjwa ongathi baya tavern kanti bayokhonza uThixo. My God, ngithi kukhona bezela abanye abafuni nokuthi kwaziwe ukuthi bebezela ngoba basenkingeni. Glory to Jesus. Hallelujah. Abavinjwa abantu uma beya enyangeni ebumnyameni, kodwa bayavinjwa uma bezosupporta umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Bayakuzonda abafowenu ngenxa ye-anointing. Kuyezwakala abazalwane, lalela noma ungasindiswa namhlanje uThixo abeka izinto zakho kuye, abantu abazoba inkinga abantu okhonza nabo, ngoba uThixo kanendaba ukuthi usindiswe nini, kodwa ubheka inhliziyo emfunayo. Glory to Jesus. Ngidla ngokuthi uma ungena eliftini upress u1 ilift izoma kwa first floor, uma ungena upress u2 ilift izoma kwa second floor, uzobona izinto zakwa second floor. Uma ungena eliftini upress u10 izoma kwa 10th floor, uzobona izinto zakwa 10th floor. Abakwa first floor abangazibonanga. And abantu abazoba inkinga bamelane nawe abantu abagcine kwa first floor. Uma ufika ukhuluma izinto zakwa 10th floor balwa nawe bakubalela iminyaka ukuthi usindiswe izolo, kade safika kule evangeli. Bayakuzonda abantu ngenxa yento yembethe. My God, sikhuluma ilizolo ngoDavide ukuthi uDavide wayesemvwini, wayenuka ubulongwe. My God, glory to Jesus. Lapha abazalwane, impi kaJehova, impi yama-Israyeli isenkingeni, ikholodela uGoliath. Uyaphuma ekseni ayikholodela impi kaJehova, aphume ntambama ayikholodela impi kaJehova. Lithi izwi likaNkulunkulu, impi yakwa-Israyeli nenkosi yakhona babeshaywa luvalo. Engeke bashaya uGoliath, bashaywa luvalo. uJesu uyise kaDavide wathumela umfana esemvini, wathi mfana wami akuhambe empini uyohlola abafowenu ukuthi bahlezi kanjani, ubaphathele nakho ukudla, kanti hayi ukuthi uyohlola abafowabo. I-divine appointment. Glory to Jesus. Ngoba uDavide ubhizulusa izimvu, unuka ubulongwe, kodwa phakathi ngaphansi komlongwe kukhona uGobo. My God, wafika umfana, wafika ngesikhathi esiright. Glory to Jesus.
ngoba uNkulunkulu akakaze abe late, akakaze abe early. He's always on time. My God, wafika uDavide ngesikhathi esiright, uyaphuma uGoliath. Glory to Jesus. Udelela impi kaJehova, uhlale kwenza kumlungela, akazi ukuthi namuhla kunamuhla izinto zishintile, kukhona uDavide. uDavide wathi umezwa uGoliath eqolotela impi kaJehova, kwaquba ukulaka emfaneni wenyanya. Wathi ungubani lo mfilisti ongasokanga ukuthi ayeyise impi kaJehova, ukuthi ungumntondo oshiya kima kusho lutho. The fact ukuthi akasokanga, akekho kwicovenant noNkulunkulu, akanalo ilungelo lokuma phambi kwempi kaJehova. Glory to Jesus. Wakhuluma nabaseduze. Hallelujah. Wathi kuyokwenziwa njani? Uyokwenzelwani? Umuntu oyolwa nalomfilisti amehlule, asuse ihlazo kwaIsrayeli, ngoba yihlazo ukuthi impi kaNkulunkulu omkhulu kangaka, umdali wezulu nomhlaba, yeyiswe ngumfilisti ongasokanga. Owabo mdala walwa naye, wathi ngiyabaza ububi benhliziyo yakho nokuziphakamisa kwenhliziyo yakho, ukuthi uzile kule ndawo ukuzobuka impi. Izimvu zikababa ushiye nobani? Ayangizwa bazalwane, bahluphekile for 40 days bemelwe uGoliath, kodwa kuliwa nomuntu onempendulo. Angizwa bazalwane, ngithi babhizi bamele nguGoliath for 40 days, kodwa balwa nomuntu aphethe impendulo. Hallelujah. Mfana wamflathela umfowabo. Ngoba kubalekile ukuthi izinto ezingakwakhe uziflathele, ngoba uyayazi into uThixo ayikhulume nawe. Glory to Jesus. Yingakho kwathi uma inceku kaNkulunkulu ikhuluma nomfelokazi owayenenkinga yezikweletu, glory to Jesus, wathi hamba uyositeleka izitsha komakhelwane bakho. Glory to Jesus. Zingabi ingcosana, zingabi nalutho. Uma ubuya wozivalela wena namadodana akho, ngoba zikhona indawo la ngafanele sibafaka abantu, fanele sivale, ngoba abantu bayasiphazamisa, ngoba bayazi into ekhulunywe nathi. Jesu qobo bekuba nesikhathi lapha 9 abeyishiya 33, kube nesikhathi lapha 3 abeyishiya abeyedwa, ngoba izinto ezingakwakhe kubalekile ukuthi usiflathele. Waflathela uDavide. My God, wathi ngithi kuyokwenziwani? Fana bazalwane, uyehluleka ukubekezelela ukubona impi kaJehova yeyiswa ngumfilisti ongasokanga. My God, bahamba bayom introduce umfana enkosini. Glory to Jesus. Inkosi yam discourage, yathi mfana wami umncane, ngeke ubhekane noGoliath. uGoliath iqhawe. Uyangizwa? Kubatshazwa, kuphakanyiswa ubukhulu besitha, ngoba namhlanje abazalwane baphakamisa kakhulu izinto ezenziwa uSathane ngaphezu kwezinto ezenziwa uNkulunkulu, kanti usuyamuweshipa. Wena ungumfanyana omncane, ngeke ubhekane noGoliath. Yiqhawe, kuyezwakala ulwile izimpi kwasebusheni bakhe. Kanti lo mfana bazalwane, noma esezimvini, kodwa indoda yepraise, indoda weworship. Sengathi ngiyabona egijima. Glory to Jesus. Emadlelweni, hallelujah,
egijimela izimvu. Glory to Jesus. Praise uThixo. That's why masefike phambi kukaGoliath ubona uNkulunkulu wakhe emkhulu embona umfilisi emncane ngoba indoda ye praise and worship yam discourage inkosi umfana wahosha ufakazi wathi noma ungaphumanga kuma newspapers ungaphumanga kuma TV ungaphumanga kuma radio kodwa nginofakazi. My God, uNkulunkulu wami owangikhulula eBhereni wangikhulula naseGonyameni nakulomfiliso ongasokanga uzangikhulula. Ayikho into emnandi mzalwane wami ukuba nobufakazi bakho ukuthi uSathane sekufonele ekhoneni uthi ngiyamazi uThixo wami. Yathi inkosi gqoka nazo ezensimbi ngoba nalolwa naye ugqoke ezensimbi. Yezwakala abazalwane wayigqoka uDavid uthe seyigqokile wathi uyanyakaza umfana ayiwathi azingilungeli. My God, lalela iproblem kaSaul wayegqokisa uDavid kanti already uDavid wembethe. Hallelujah. Wathi umfana singilingani wayikhumula. Glory to Jesus. Hayi ngamandla, hayi nangempi, kodwa ngomoya wakhe sonqaba. Yakhulumayo abazalwane into siyembethe. Glory to Jesus. Into esenza sahluke ngayo kwezinye inkolo into siyembethe. Into yenza amadimoni avula indlela into siyembethe. Umfana waqonda emfudlaneni wathatha amatshe awu5 nawo abushelelezi ongathi uzoshaya inyoni. Glory to Jesus. Wamhlangabeza uGoliath wathi wena uzuphethe ikhali kodwa mina ngiza ngegama. Hallelujah. Ngiza ngegama ngamanye amazwi akuzi mina kodwa kuze uJehova Sebawothi indoda yempi. Umfana wakhipha itshe walifaka endwayimaneni. My God, wasidedela isihlilingi sakhe laqonda itshe straight ebunzini likaGoliath. Wawa ngobuso okuyisayini yedefeat okuyisayini yokusurrender. Yezwakala abazalwane lalela into engiya kuyo noma uDavid lelitshe wayengaliphosa ebhekele aliphosa lithi laliyoqonda straight kuGoliath ngoba lalingazi direct lona kodwa lali director yianointing. Bayakuzonda abafowenu bakuzondele ijazi olempethe. Number 3, yini eyayenza ukuthi abafowabo bamzonde. Abafowabo bamzonda ngoba lithi izwi likaNkulunkulu wayeletha imibiko emibi ngabo kuyise. Ngamanye amazwi kukhona izinto ababezenza ezingekho right ezenza ukuthi uJosepha abareport kuyise. Ngamanye amazwi uma uphethe ivangeli straight kulezi insuku uyazondwa. Hayi angizwa abazalwane. Ngithi uma uphethe ivangeli straight uyazondwa. Namhlanje bafuna ushumayele ivangeli leprosperity kodwa ungashumayeli ivangeli lomgcwele. Lezi zinto ziyadingeka zombili, kudingeka kubalance. Hayi angizwa. Uma ushumayela ngama blessings kuthiwa preach it brother, kodwa uma ushumayela ngomgcwele akekho amen.
ayangizwa kunamabandla namhlanje ofika kuwo utshelwe ukuthi ungathinti izinto zomngcwele. Ngiyazwakala bazalwane ngoba uzosixoshela amahamente. Ngine problem yomfundisi ongafuni kushunyayela ngomngcwele. Glory to Jesus. Kusho ukuthi uyahlaba emvini adle. Ngoba ivangeli esilishumayelayo ulithuba umnyama ngapha ukhanya ngapha. Glory to Jesus. Uma uyintombi ube intombi ekseni, ube intombi emini, ube intombi ebusuku. Glory to Jesus. Uma ulala kwi double bed kufakaza i double bed ukuthi akavakasha umfana la, kuvakasha uThixo. Hallelujah. Ngithi uma uphethe message straight uyazondwa ngabazalwane ngoba lishilo izwi likaNkulunkulu ukuthi ensukwini zokugcina bazosifunela abefundisi babo abazoshumayela bakitaza indlebe zabo. Ngiyezwakala bazalwane. Hallelujah. Number 4, into ayenza uJoseph abamzonde. Hey my God. Ngithi into yesi4 ayenza uJoseph bamzonde. Wasuke wabaxoxela iphupho lakhe. Bayakusonda abantu ngenxa yento uNkulunkulu ayikhulume kuwe. Ngenxa yento uNkulunkulu ayibeke kuwe. My God. Lalela. uJoseph wenza imistake. Watshela abantu abarong iphupho lakhe. Ayangizwa bazalwane. Ngithi wenza imistake. Watshela abantu abarong iphupho lakhe. Izinto uNkulunkulu azikhulume nawe ungahamba uyitshela noma ubani. Kusho ukuthi waxoxela abantu abangaphuphi. Ayangizwa bazalwane. Ngoba uma uphupha usherela umuntu ophuphayo niyaconnectana. Ngiyezwakala bazalwane noma niyaqala ukubonana. Glory to Jesus. Akhuluma into ifakazela into uNkulunkulu ayikhulume kuwe. Kodwa uma uphupha usherela umuntu ongaphuphi usenkingeni. Ngiyezwakala abazalwane. Lalela kunezinto uNkulunkulu azikhuluma nawe athi lezi ezakho zivalele la kuwe ungayitsheli umuntu ngoba uma usherela abantu zizokufaka enkingeni. Angizwa abazalwane. Uma ukhulelwe phuma kubantu abangakhulelwe. Hayi angizwa abazalwane. uMaria wavakashela uElizabeth umuntu okhulelwe njengaye. Glory to Jesus. Umefika bebingelelana kwaqhuma umntwana komunye, kwaqhuma umntwana komunye. Glory to Jesus. Ngoba bakhulelwe bobabili. My God. Kodwa umuntu ongakhulelwe wena ukhulelwe uzohushula isisu sakho. Ayangizwa abazalwane. Ngithi uma ukhulelwe abantu abangakhulelwe bazohushula isisu sakho. Phuma hlehla kumuntu ongakhulelwe ubukhulelwe. My God. Into engiyithandayo kuJoseph noma abafowabo babemzonda ngoba ngisho uyise umuntu aye expect ukuthi uzoyi-understand into ayishoyo akazange ama-understand. Lithi izwi likaNkulunkulu wamsola wathi usho ukuthi mfana
mina nonyoko nabafowenu sizokhothama kuwe emhlabathini. Kuyezwakala bazalwane, kodwa into emnandi umfana ubonile ukuthi bayalwa nento ayibonile akusho ukuthi ngeke ifezeke. Glory to Jesus. Ngoba into uNkulunkulu ayibeke kuwe ayikho kuSathane okuzondayo ukuthi izophumelela noma ngeke iphumelele na. Glory to Jesus. Ayikho kubantu abamelene nawe. Hallelujah. Ngeke umenze lutho umuntu onento kaNkulunkulu. Ufana nesiphethu osivala la siyoqhuma lapha. And abantu mabelwa nawe ngenxa yento uNkulunkulu ayibeke kuwe ngenkathi belwa ungathi bakuthela upetrol. Ngithi into emnandi noma wayazi uJosefa ukuthi abafowabo bayamzonda, kodwa yena wayengabazondi ngoba wayeprotector lento ebekwe kuye. My God, ngoba lethizwi uma umoya wombusi ekufukela ungayishiya indawo yakho. Glory to Jesus. Ngoba into uSathane ayenzayo ufuna ukukususa kwiposition. Glory to Jesus. Yima kwiposition. Ngoba uma ngilwa nohlanya lukhuluma nami ngikhuluma, oqhamukayo ucabanga ukuthi sihlanya sobabili. Kuyezwakala bazalwane, ngamanye amazwi akasamboni o right no wrong. Ayangizwa bazalwane. Uma kufika umuntu engithuka nami bese ngiyamthuka ngendlela angithuka ngayo, uNkulunkulu vese sibone sesifaka amajazi afanayo, akasambona zomlwela. Kuyezwakala bazalwane, yingakho uJosefa engafunanga ukusuka kwiposition yakhe. Bamzonda kodwa yena akabazondanga. Uyise wambiza, haleluya, wamthuma kubafowabo. Uyakwazi ukuthi kubhlungu kanjani ukuthunywa kubantu owazi ukuthi bayakuzonda, kodwa uthunywe kubo. Wayenayo ireason uJosefa yokuthi angayi kubafowabo ngoba wayazi ukuthi bayamzonda, kodwa wathi umefika eShekemu akangabafica abafowabo. Kuyezwakala, wayenereason ukuthi abuyele emuva athi kubaba wakhe angibatholanga, kodwa ngoba yena wayengabazondi wazulazula ebafuna abafowabo. Glory to Jesus. Kwaze kwaqhamuka indoda athize yathi ufuna bani? Wathi ngifuna abafowethu. Wathi abafowenu abekho, ngabezwa bekhuluma bethi asihlulele eDothayini. Hey Nkosi yami, umuntu onento kaThixo wabalandela, ebalandelazi ukuthi usengozini, bayamzonda. My God, lithizwi likaNkulunkulu bambone seza kude, benza umhlangano bathi nansi inyanga yamaphupho asiyibulali. Kuyezwakala abazalwane, sebemqamba igama inyanga yamaphupho. Glory to Jesus. Hey kodwa kumnandi ukuthi abantu bakuzondela into eright. Lithizwi likaNkulunkulu uDaniel babefuna ukumbamba bengazi ukuthi bangambamba ngani. Glory to Jesus. Sengathi ngiyababona befike ofisini lakhe bephequlula becabanga ukuthi kukhona into abazoyithola, mhlambe bazothola ifraud abangathola lutho. Kuyezwakala abazalwane, but ayikho into esingambamba ngayo ngaphandle kwaloNkulunkulu wakhe. Nansi inyanga yamaphupho iza, asibambe sibulale. Bavumelana. Mfowabo omdala uRubeni wathi singachithi igazi, asimthathe simfake emgodini. Mufunda kahle izwi lenkosi lithi wayenzela
ukuba hamba yomkhulula ngasese. Ngamanye amazwi uRubeni wayazi ukuthi uJosefa bamsondela mahala akanaqala. Kodwa wehluleka ukumela indaba kaJosefa. Wehluleka ukumela iqiniso. Bangaka abantu esiye sabalahle emabandleni bengenaqala ngoba sisaba ukumela iqiniso. Ngoba namhlanje emabandleni kukhona abantu abalahlwayo, kukhona abantu abagonwayo. Glory to Jesus. Emabandleni sekuyindawo zomzala nomalume. Ayangizwa bazalwane. Sekuya ngokuthi ngumntakabani. Kukhona abanqunywayo, kukhona abanganqunywa. Glory to Jesus. Ngoba kubheka ukuthi igama lakhe ungubani. Wena uma ungenagama, hallelujah, uma ungenama ebandleni kulula ukuthi eyakhe indaba ingamelwa. Angizwa bazalwane. Wathi kungcono simfake emgodini. Kuthiwa bamfake emgodini ongena lutho, ongena amanzi. Babecabanga ukuthi bayaqeda ngaye. My God. Kanti umuntu onento kaThixo noma ungamfaka emgodini, uma iphupho lithakaza uphelele emgodini, nina nimfake emgodini nina nizomkhipha. Glory to Jesus. Babengazi ukuthi bayamsiza uma bemfaka emgodini, ngoba uma usemgodini awukwazi ukuqalaza ngapha nangapha, uqalaza endaweni eyodwa, uqalaza phezulu. Glory to Jesus. That's why uDavid ethi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde indlela zikaNkulunkulu, ngingakahlushwa ngaduka. Glory to Jesus. Kunezinto noma kunezimo abakufaka kuzo bethi bayaqeda ngawe kanti bayakupromota, ngoba uzomazi uThixo ngendlela obungeke umazi ngayo bengakufakanga emgodini. Kuthi uRubeni wathe sethi uyomcheka uJosefa emgodini, wamfica engasekho. Ayangizwa bazalwane. Wathe yomcheka emgodini wamfica engasekho, wakhala. Bangaka abantu esihluleka ukumela iqiniso, sabafaka emgodini engafanele. Uma sesithi siyobakhipha abasekho sebesemathaveni. Where is your brother? uNkulunkulu uyabuza. Kunabantu abangasekho endlini yokholwa baphuma ngenxa yakho. Where is your brother? Bamkhipha emgodini. Qamuka ama-Ishmayeli bamthengisa kuma-Ishmayeli. Kanti abazi, hey my God, ukuthi igama elithi Ishmayeli lithi uzwile ukukhala kwami. My God, ngenkathi bemkhipha emgodini bemthengisa, bethi do away with him, abazi ukuthi kuphendulwa ukukhala kwakhe. Glory to Jesus. Ngenkathi bethi bayamlahla bamphuthumisa ekuphelelisweni ngombono. Kuyezwakala bazalwane, lithi izwi likaNkulunkulu bathi uma befika eGibhithe bamthengisa, wathengwa uPotifaro. My God, lithi izwi likaNkulunkulu umkaPotifaro waphosa amehlo kuJosefa. Glory to Jesus. Umama wakhalela umfana omncane. Hallelujah. Abachaza ibhalo bathi 40 days. uJosefa kukhulunywa one message kuye. Ufirst lady ophethe abantu ethi Josefa wozulale nami for 40 days. Wayengagula uJosefa, wayephila.
ngoba emva kokube seshadile wathola abantwana abawu2 okubonakalayo ukuthi wayengaguli wayephila. Josefa woza ulale nami. Lo mama uphethe abantu kodwa akakwazi ukuziphatha. uJosefa akaphethe umuntu kodwa uyakwazi ukuziphatha. Wayazi uJosefa ukuthi ukuvuma ukulala nalo mama kunama benefits azowathola. Kodwa umfana wathatha izinto wazifaka esikalini. Wathi lama benefits engizowathola they are nothing compare nephupho lami. Glory to Jesus. Ngoba uma ngivuma ukulala nalo mama, hallelujah, ngizo enjoy ama benefits esikhashana. What about my dream? Glory to Jesus. Wafika lo mama one day, akukho umuntu endlini, uJoseph uyedwa. Washo one message, Joseph wozulale nami. Wathi uJoseph, no ways. Lo mama sengathi what I'm sick and tired ukuncengana nawe. Wozulale nami. Walwa uJosepha. Akabaleki bazalwane nomzimba wakhe nje kuphela, kodwa ubaleka neproperty kaBaba. Sengathi wathi lo mzimba kuwo kuinvestwe izinto zikaBaba. Glory to Jesus. Uma ngeke ngavuma ukulala nawe kuzolimala iphupho lami. Kungcono kusala ibhanji. Lo mama wasala nebhanji. Wathi uJoseph uthola ibhanji awutholanga mina. Iphupho lami alidependanga ebhantshini, lidepende kuziphatheni kwami. Noma iGibhithe lonke lingangazi njengomhlwenguli, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi umzimba wami awutholanga. Glory to Jesus. Wathi uNkulunkulu kungcono Joseph my son uvuma ukulahlekelwa amabhantshi, vese abafoni ubake balithatha baliqilisa egazini lesilwane, kanti abazi ukuthi bayaprofeta ngoba balifaka egazini limbalabala laphuma seliumbalo wodwa, kanti lisho ukuthi egazini lika Jesu imndeni nezizwe ziyohlangana. Glory to Jesus. Ngona Josefa naleli lahleke, kanti uJosefa lahlekelwa amabhantshi nje uNkulunkulu umlungisele lobukhosi. Wehliselwe ejele as a rapist. My God. Kanti njengoba eyejele uyohlangana nomuntu oyom-introduce enkosini. Wena ungacabanga ukuthi empilweni yakhe izinto ziyonakala, kanti izinto ziyalunga. Ngoba noma abantu bangakwehlisa, kodwa uNkulunkulu uyakwenyusa. Njengoba wayelokhu ehliswa uJosefa spiritually wayenyuka. My God. From jail to power. Ngiyezwakala bazalwane. Lithi izwi likaNkulunkulu abafowabo sesiyathandaza. Uma befika eGibhithe, uJosefa selifezekile iphupho lakhe. Esehleze esihlalweni behluleka ukumbona, kodwa yena wababona. Ngoba uNkulunkulu mase kupromothile izitha ziyehluleka ukurecognize. Ayangizwa abazalwane, kodwa yena wababona. That's why kungafanele ukuthi uzonde umuntu ngoba uzophazamisa icebo likaThixo. Angizwa abazalwane. Into engiyithandayo kuthiwa ngenkathi uJosefa esezosiveza kubafowabo, akekho owayengema naye. Wakhala wathi akhishwe bonke abantu eminyango. Bakhishwa abantu. Wasala nabafowabo. Wathi bafowethu, imini uJosefa, ngabe ubaba usaphila na? Yimi uJosefa enathengisa ngayo. Ningabe ibhlungu enhlizweni zenu ngento enayenza kimi, ngoba kwaba uNkulunkulu
kuze kube nje namhlanje. Ukuba ningizondanga ingaba ngikho kule ndawo, kodwa uNkulunkulu wasebenzisa inzondo yenu ukungihlelela ukuthi ngibe ngaphambili kuze ngizolungisela impilo yenu. Lithi izwi likaNkulunkulu wasondela kubo, wawela entanyeni kaBenjamin wakhala, wawela kubafowabo wabagona. Glory to Jesus. Wabamukisa, wabanika izipho. Glory to Jesus. Waze waphathisela noyise, wathi ningaxabana endleleni. Why? Glory to Jesus. uJosefa athi ningaxabana endleleni ngoba uyazi ukuthi bayaxabana. Ayangizwa bazalwane ukuthi abegazi elilodwa bayaxabana. Wayazi ukuthi lezipho abaphezona bangalwa ngazo. Ayangizwa bazalwane, ngithi wayazi ukuthi lezipho abaphezona bangalwa ngazo. Kuyezwakala njengoba sibona isimo esiqhubekayo, kuyaliwa emabandleni kubangwa ama-gifts. Angizwa bazalwane, wayazi ukuthi kungenzeka bangafika ekhaya ngenxa yezipho abaphezona. Sinabantu abangeke bafike ekhaya ngoba namhlanje bahamba enyangeni ukuboosta ama-gifts abo. Angizwa bazalwane, ngithi wayazi ukuthi bangase bangafika ekhaya ngenxa yokubanga izipho abaphezona. Namhlanje kunabantu abalanda imithe enyangeni. Kuyezwakala bazalwane, ngenxa yokuthi bafuna ukuboosta ama-gifts abo. Number 2, wayazi ukuthi uma belibala ukulwa endleleni bangadileya, bafike late ekhaya. Ngidliwa bazalwane indaba kaDavide. Athi uNkulunkulu ngaye ngimfumene owenhliziyo yami. uNkulunkulu ngelinye ilanga ngiseteksini ukhuluma nami, uthi uma ukulunga kwethu kungadluli okwabaFarisi, ngeke ukulunga kwethu ungadluli okwabaFarisi, ngeke simbone uNkulunkulu. Kuyezwakala bazalwane, uNkulunkulu wazokhuluma ngo-ex-president wethu, wathi uhlale 27 years ejele uBaba uMandela. Wonke umuntu wayecabanga ukuthi uma ephuma ejele uBaba Mandela kuzochitheka igazi. Kodwa first day ephuma imessage yokuqala wathi izikhali aziphosolwandle. Abantwana babuyele esikoleni. Sike saye Robben Island, sakhala inyembezi. Uma sibuka isimo abephila kuso, ngehluleleka enhlizweni yami ngathi Nkosi yami, uma ngizicomparisha noBaba uMandela amefaila. Kuyezwakala bazalwane, ngithi uDavide inhliziyo yami iyadleka ngayo uma ubuka isitha sakhe uSawuli, indlela yemzingela ngayo efuna ukumbulala. Kuyezwakala bazalwane, ngelinye ilanga emdeliverisha kumoya omubi owawumhlasele, wambhujeka ngomkhonto, wawuvika. Glory to Jesus. Emzingela, emlalisa emgedeni.
uDavide elala emgedeni noGobo. Angizwa bazalwane. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu ngelinye ilanga, isitha sakhe uSawuli walala emgedeni wazumeka. Kanti ngemuva kwalomgede uDavide nebutho lakhe ulele khona. Glory to Jesus. Wathi ake ngimkhombise ukuthi kube bengimzonda, bengifuna ukumbulala, bengingambulala. Wasika umphetho wengubo yakhe. Emva kokuba esika umphetho yahlupheka inhliziyo yakhe. Wathi bengafanele ngisika umphetho wengubo yakhe. Inceku zakhe zathi uNkulunkulu awuboni yini ukubambela isitha sakho. Wathi uDavide, noma ngazi uSawuli ukuthi uyangizonda, kodwa ngihlonipha uphondo lwamafutha olawela olachithekele ekhanda lakhe. Ngeke ngelula isandla sami ngiselulele kogcotshiweyo kaNkulunkulu. Wathuma uDavide esephumele ngaphandle wamemeza ethi ujaha into akumbana eyodwa nje engenalutho. uSawuli wathuma evuka wabona ukuthi uDavide ube nawo wonke ama chances okungibulala, kodwa ukuphila kwami ukusindisile. Wakhala wathi indodana yami ulungile kunami. Ayangizwa bazalwane. Ngithi uJosefa wayazi ukuthi abafowabo uma belibala uxabana endleleni bangadileya, kanti wayebaphathise izipho zikayise and babephethe message ngoba ekhaya uJakobe wayesaphethe ibhantshi elibovu elithi umntanami wafa. Bona babeza nemessage. Hallelujah. Etakafanga uJosefa uyaphila eGibhithe. Glory to Jesus. Bakhanzi bakaThixo niphethe message. Ningaxabana endleleni. Hallelujah. Abantu bahluphekile eminyango. Uma nilibela ukuxabana niyadileya, nizofika sebefile. Bafe bephethe ibhantshi elibovu, kanti nina niphethe message yokuthi uJesu akaphelelanga engcwabeni, wavuka uhlezi ngakwesomnene. Glory to Jesus. Hallelujah. Siphethe message bazalwane. Uma sihlala, uma silibala ukulwa, sidelay message. Ngikhuluma nawe esibhedlela nje, kukhona okubhutshwayo oyafakwa emoshwari, imessage ingafikanga kuye, kufephethe ibhantshi elibovu, kanti thina siphethe message yokuthi uJesu akekho engcwabeni. Wonke amathona agcwele amathapho, kodwa le Nkosi yami yilolodwa li-empty. Siphethe message, imessage asiyiphethe ayiphelele ekufeni kwakhe, kodwa iphelele ekufukeni kwakhe. Glory to Jesus. Bayafa abantu silibela ukuxabana, sihlala nemessage yabantu. Asibizelanga ukuxabana ngoba siphathiswa into ebucayi. Glory to Jesus. Noma uSawuli wayengamfundi kangaka uDavide, kodwa uJonathan indodana kaSawuli wamthanda uDavide njengenhliziyo yakhe. Sengathi wathi mfowethu asilungise iproblem eyadalwa ngubaba, thina siyilungise, singaqhubi into eyaqalwa ngubaba. uJonathan uye emva kokufa kukayise uSawuli owayezothi take over embusweni. Glory to Jesus.
kodwa lo mfana wembulekelo ukuthi uDavide lo uyena ogotshiwe wakhumula ingubo ayembethe akithi wathi uyamqokisa uSawuli umfana wathi asingfit ngoba ungahamba ugqoka size abangesiba bakho. Glory to Jesus. Ungayigqoka esikaSawuli uma singakufithi kodwa sikaJonathan sigqoke ngoba zokufitha. Wakhumula ingubo umfana wayigqokisa uSawuli waemlaskiswa wayigqokisa uDavide. Ngamanye amazwi uthi noma ngizalwa inkosi kodwa kimi kwembulekile ukuthi umuntu omiselwe lesihlalo angimina ngoba ngizalwe ebukhosini. Uqobo alukho kimi nguwena oqotshole lesihlalo. Glory to Jesus. Wakhumula inkemba ibhande elalinekemba walinikeza uJonathan. uJonathan walinikeza uDavide. Why? Akhumula ikhali uthi mfowethu ngingena kwicovenant nawe ukuthi lezi ikhali angidingi ngisinikeza wena because I will never fight you. My God. Angizwa bazalwane. Ngithakagcinanga ngokumnikeza ingubo yakhe kodwa wakhumula nebhande lakhe elelinezikhali wamnikeza lona. Wathi my brother zithathe lezi khali angidingi ngingena nawe kwicovenant yokuthi as long as I live I'll never fight you. You are my brother. Siphethe umbiko. Siphethe umbiko. Siphethe umbiko. Siphethe umbiko. Bangaka abantu abafile eSoweto. Singabazalwane silibala ukulwa. Kanti uSathane uthasilwe kuze abantu bafe. Namhlanje ngingena kwicovenant nawe. I will never fight you. Songe kumbulenko simegenya ngosiyame zundi kumbulenko Jesus Christ ngosiyame zundi Jesus, Osia